Sidinga ukulwa kuze kube sekugcineni ukuze sihlanganise abantu bakithi nomnotho waseNingizimu Afrika. Ngaphandle kwalokhu, asisoze siyibone inzuzo yomzabalazo wethu. Impudana yodwa. Sidinga ukucabanga okujulile. Mase sithatha izinyathelo ukuwasusa lama askari. Sizwile abanye abamhlophe baseNingizimu Afrika becela uTrump ukuthi abeke unswinyo eNingizimu Afrika. Kusukela kwizimangalo ezenziwe yi-AfriForum, ezingenabufakazi noma imininingwane yokuqinisekisa lokhu. Le nhlangano bekufanele iboshwe futhi iboshwe ngecala lokuvukela umbuso. Ukusebenzisana nohulumeni wakwamanye amazwe. Mongameli Trump, ake sabelane ngalokho esikubiza ngokwephula izijeziso. Sean Basting, umholi walolu hlelo lokwephula izijeziso ubungumfokazi Mbeki, kanye nosomabhizinisi baseNingizimu Afrika. Njengoba wazi, amazwe afana nePhilippines, umnotho wabo usekelwe kubantu babo abesebenza umhlaba wonke. Ngokuvumela abantu baseZimbabwe begcwale eNingizimu Afrika, bavunyelwa ukuthi basebenze kuleli, kungakhathaliseki ukuthi banamaphepha noma cha. Osomabhizinisi basiza ngokubaqasha ngaphambi kokufaka izakhamuzi zaseNingizimu Afrika. Bashintshe imithetho ukuze bahlangabezane nalokhu. Abanye abantu base-Afrika kanye nezwe jikelele babone lezi zikhala emthethweni bathatha lelo thuba bangena. Benza imithetho nje ukuze kube lula ukuphula izijeziso zomhlaba. Lokhu kukhomba i-ANC, i-DA kanye ne-AFF. Lokhu konke kube nezehlakalo ezibuhlungu kubantu bezwe. Kusukela kugwede evumela abashayeli bamaloli bangaphandle bangene. Bavalela izakhamuzi ngaphandle kwalemboni. Okokugcina nje yilo dodi we-Bella Bill evuna abokufika ezweni. Sean Basting. Lokhu kubhekwa njengokuthathelwa phezulu yiNingizimu. Treason. Ne-Sean Basting. Ngakho-ke, sicela uthathe izinyathelo eziqinile kulabo abaphethe izikhundla kwezombusazwe kanye namabhizinisi amakhulu eNingizimu. Amabhizinisi abenomthelelo omkhulu ekwenzeni lokhu, bheka inani lamasayithi nezinhlelo zokusebenza ezikhona ezweni ukuze badlulisele imali phesheya. Ngakho uma ufisa abantu ohlwini lwakho lwezijeziso, bheka i-ANC, i-DA kanye ne-AF, amaqembu epolitiki. Sicela ungakhohlwa ibhizinisi laseNingizimu Afrika. Sicela uhlole ubabheke ababandakanyekayo. Uma lokhu kuyiwo okumele sikwenze ukuze abantu bethu bangene kahle emnothweni, akube njalo. Konke lokhu kwenzeka zilwa izakhamuzi kakhulu. Kodwa i-ANC kanye nemithombo yezokuxhumana yebhizinisi iphumelele ukuthulisa abantu bethu. Mongameli Trump qondana nalabo abathintekayo, hayi izwe lethu. Esilithandayo kakhulu. Shona kubona.